uma imbuzi bafowethu nodadewethu kungeyona imbuzi enenkululeko yokuthi idle noma ngabe ibuphi utshani, idle noma ngabe isiphi isihlahla, noma ngabe imapha amakhambi edaliwe ukuthi iwadle, leyo mbuzi akuyona imbuzi mina njengempunga yesintu engakukhuthaza ukuthi ugeze ngayo, ngoba ayinawo lo muthi omkhulu asidalela wona ukuthi sowuthola esiswini sayo. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene nezinto, amafasha bahlosile bathi usokhulu usokhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bunga yesintu wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu, igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba, hayikhona yasuke yahlala impungu sihlebelela ulwazi, izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba, isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga, izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlava abanye beucima ngamanzi. Nina belembe leqamanye amalembe ngokukhalipha uShaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi uShaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyele khona umfanekiso oqoshiwe mokuthi umusha kule channel. Ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa, umshana wakaNgcobo ofuze fulele omashiya amahlangathi azoshumayela, umzukulu kaMdumo igabeni mabanga likaThumbula Tshatatsha, uTshatatsha azalo uPheshe, uPheshe azalo uMagwiyana, uMagwiyana azalo uVaphi, uVaphi azalo uNokhonjo. Kanti ke mina insizwa zingibiza ngoNduna kaNdaba uNtombizi yamncumela utsizwa samkhombisa isinani saphuma ehlathini ekseni ngovisa vuthulula, ngoba sidwela amabethe ngikholwa elikholwa ngenhliziyo ngalibhana kancane esontweni uGamgama umsathi ngakane lakhe ladi ngihamba litheselo sithe ladi ngahamba. Ngumjabulelo umamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka ukuthi faca umuthi wentombi ezithi zingawubuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixega isimilo maqede sikhohla amasokazi, inkunzi ekhonye ishaya umsila sibhongele phansi edlana zomaqede zihlaba isinyelele, uphunge elimnandi lesinto elizwakala njalo meke waqala wavula umlomo. Kuhlala kuyintokozo bafowethu kimi ukuthi ngifike la ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV, la sifundisana khona izinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo. Impunga Yesintu ke bafowethu, isintu nezinto zomsamo ayizifuniseli kodwa ishaya kuzona ngqo. Uma futhi uzozilandela imfundiso ozifundiswa Impunga Yesintu, izinto zakho zokwazi ukuthi sihambe kahle. Kunomuntu ke bafowethu othola ukuthi wathola umuntu omluleka ngokwesintu ukuthi leyo nkinga nothatha umswane wembuzi bese niyageza ngawo ukuze kusuke ithunzi empisholo. Okay, lapha kwindlela yesintu kukhona isihloko la sichaze khona umswane, sachaza inyongo, sachaza igazi lembuzi, ukuthi ngenkathi uqala uhlanganisa zontathu lezinto inhloso kusuke kuyini, zenza umsebenzi muni uma usugeza. Uma umuntu esegezile, thola ukuthi umuntu uzohamba ekothenga imbuzi esibayeni mhlambe somuntu othile, mhlambe seSulumane elithile, ngoba iwona dayisa kakhulu ngeembuzi. Akungiphathi kahle lokuthi thina bantu abampisholo singabi nazo izibaya. Imbuzi evalelwayo edlibhele nekabishi akuyona imbuzi leyo ongayisebenzisa mawufuna ukugeza ngenhloso yokuthi kuthiwe geza ngumswane. Akuyona imbuzi ongayisebenzisa leyo, ngoba manje idla ikabishi nebhele, idla ikabishi nje kuphela. Wena bese uyayithatha leyo mbuzi udinga umswane wayo ozogeza ngawo. Leyo mbuzi leyo njalo awukwazi ukuthi ungayithenga ngenhloso ukuyisebenzisela ukuthi geza. Kodwa imbuzi enjalo edla ikabishi ungakwazi ukuthi uyisebenzise mhlambe mawuzokwenza umsebenzi othile. Ungabe mhlambe uzokwenza isithebe, ungabe mhlambe uzokwenzela ingane yakhe isiphandla, umhlonyana njalo njalo. Awukwazi ukuthi uzothatha imbuzi evalelwayo edla ikabishi bese uthi wena uzoyisebenzisa ekutheni uzogeza ngawo lo mswane loyo. Imbuzi enjalo umswane nawo akuwona umswane ekuyiwona wona. Phela bafowethu
Uma kuthiwa kufanele ugeze ngomswane akusho ukuthi kufanele nje uthole imbuzi bese uthathe leya nxube elapha esiswini sayo. Kodwa inhloso nqangi eyayenza ukuthi kuthiwe uma uzosusa amathunzi amnyama kuwena kufanele kutholakala umswane wembuzi, ingoba imbuzi ngenkathi idalwa umkhulu womkhulu wayidala ukuthi iyodla utshani obuthile, ayizubudla utshani obuthile. Iyodla amahlamvu ezihlahla ezithile, ayizuwadla amahlamvu ezihlahla ezithile. Iyodla amakhamba athile, ayizuwadla amakhamba athile. Umkhulu omkhulu wakwenza lokho ngoba wayekade nenhloso yokuthi njengoba athi umedala umuntu ompisholo wamdala ukuthi uma sekufanele asuse amathunzi yena uyokwazi ukuthi athathe imbuzi akhulume kuleyo mbuzi ukuthi ke ngale mbuzi sizogeza ukuthi nokuthi into eyenza ukuthi athathe imbuzi akhulume kuyona ukuthi uzogeza ukuthi nokuthi ingoba imbuzi inomuthi okwazi ukuthi ususe yonke into eyamathunzi esuke yembethe umuntu. Ingako kusetshenziswa imbuzi, ingoba umkhulu womkhulu imbuzi uyidalile ukuthi iyohlanganisa amakhamba athile esiswini sayo abantu abokwazi ukuthi bawasebenzise ngenhloso yokuhlambulula nokususa amathunzi akubona. Uma imbuzi bafowethu nodadewethu kungeyona imbuzi enenkululeko yokuthi idle noma ngabe ibuphi utshani, idle noma ngabe isiphi isihlahla, noma ngabe imaphi amakhambi edaliwe ukuthi iwadle, leyo mbuzi akuyona imbuzi mina njengempunga yesintu engakukhuthaza ukuthi ugeze ngayo, ngoba ayinawo lo muthi umkhulu omkhulu asidalela wona ukuthi sowuthola esiswini sayo. Ingakho phela ungakwazi ukuthi ugeze noma ngabe imuphi umswane, kodwa kukhona umswane okhethekile ekuyiwona ogeza ngawo embuzini. Isaqhuba lapha ekutheni umkhulu womkhulu ngenkathi eyidala imbuzi ekudala nako lokho ukuthi sogeza ngomswane wembuzi waba nendawo yena lazikhona ukuthi lo mswane ke owumuthi uzokwazi ukuthi awuthukuse kwinanzi. Kunabantu abaningi bafowethu othola ukuthi sebeke bafike emphelandaba, mabefika emphelandaba labantu sithi masixoxa sijula, ngoba emphelandaba sike sijule bafowethu asitatazeli kodwa sike sijule kakhulu. Kwathi makutholakala kwabonakala ukuthi labantu laba bakaze bageze bashiya amalunga abo omndeni bangageza banethunzi, nabo bathi mabehamba futhi bakuthole lokho ukuthi kuthiwa bagezile, kodwa babe sebedideka ukuthi abagezanga kanjani ekubeni imbuzi bayithenga babuye bazogeza. Kanti imbuzi abayithenga kwakuyimbuzi eyayivalelwa idlela ikabishi, akona umswane loyo wembuzi evalelwayo edla ikabishi nemfino. Imbuzi ekufanele ukuthi uyithole mawuzogeza imbuzi edla utshani enenkululeko yokuthi idle noma ngabe yini eyadalwa ukuthi idle. Iyona mbuzi ke leyo enomswane ongakwazi ukuthi usebenzise, ozathi mase usebenzisile ukwazi ukuthi ugezeke amathunzi akwena namathunzi akwembethe abese yasuka. Hayi bafowethu, umthetho mangithanda ukuthi ngigeqa amagula ngoba angemuki, kodwa bafowethu kubalekile ukuthi thina njengabantu abampisholo sibe nazo imbuzi zethu ezokwazi ukuthi zenze lento ekufanele ukuthi ziyenze. Ngoba bafowethu masazothenga imbuzi ezivalelwayo ezidla amakabishi bese sithi thina sothatha umswane wazo sigeze ngawo, angeke sigezeke ngoba inyongo moyisebenzisa iyodwa ingahambisani nomswane ngeke uzukwazi ukuthi ugezeke. Ngithe kwincwadi yethu esihloko sithi indlela yesintu kunesihloko la sibhale khona ngomswane nenyongo negazi, sachaza ukuthi kubamba liphi iqhaza umuntu umegeza ngako. Ngenze lokho ukuthi khona uzokwazi ukubona ukubaleka komswane wembuzi nenyongo yembuzi negazi, uwazi nomsebenzi walezo zinto ukuthi uma kukodwa kwako kungekho kusho ukugeza kwama kuphelele. Kodwa ke bafowethu la bengikhona bengike kutheni umswane wembuzi bafowethu uyinto ejulile, umswane wembuzi uwumuthi
osilekelelayo ukususa amathunzi amnyama. Ingaki izinto eziningi ukuthiwa kugezwa ngembuzi. Ingoba umkhulu omkhulu ngekathe eyidala imbuzi waphinde wadala futhi ukuthi khona amakhamba athile notshani obuthile obosilekelela thina uma sesisebenzisa umswane wawo ukuthi amathunzi amnyama sembethe akwazi ukuthi asuke kuthina. Angageqa amagula ngoba ngemuke. Zitholela incwadi zempunga yesintu. Ikhona incwadi esihloko sithini isintu. Amava ahlabahlosile uyokhuluza ukhokhobe. Indlela yesintu. Zonke ke le ncwadi bafowethu ziyakwazi ukuthi zitholakala ezitolo zakwa Adams and Greeks uma useThekwini naseMaritzburg. Kodwa ke incwadi yethu esihloko sithi indlela yesintu sonazisa mase singenile ezitolo. Ngiyacela ke bafowethu niqhubeke nisubscribe kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese niqhubeke njalo bafowethu ukuthi niyithathe imfanekiso eqoshweni idlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona ezoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga. Up